Emakhaya, I hope niyaphila bafethu. Igama Msintwana, so ngaphandle ko TV na Uhle FM. Namhlanje silapha eMelmoth, endaweni yaseMelmoth, ziyakhala ngaphansi kweSozaneni Municipality. Wena abantu la sazi kwenzakalani, kodwa ucela utshela kahle kwenzakalani. Nangu futhi kwami. Uyichaza ukuthi ubani wakuphi. Sibona abantu abaningi ikole ehlukene, asazi kwenzakalani. Sabona mfethu, kunjani? Siyaphila mfowethu. Igama lakho ubani, usokuphi ndawo? Ngazi ngoRobert la eMelmoth, qhamuka waphansi esigabeni sami sabiyela. Nenzani namhlanje mfowethu? Ugqoka kahle kahle nathini kanje mfowethu? Nenzani namhlanje? Lana futhi sonqoba impi yomdlalo wamanzi lana, futhi uphethe iy'nkabi zami lana. Oh, umdlalo wamanzi. Yeah. Isikole igama laso? Hayi, isikole ikwanxusa. Oyenxusa. Mfowethu, ngizoshiya i-microphone kuwena, uchaze ukuthi wobani uhamba nabo. Bonke bagaba wonke ezephelele. Ngiyabonga mfowethu. Over to you. Ngithanda ukuqala ngale esayidini sakwafuda. Move move ele. Siphethe uNtokozo kaZulu laphana, wesibili siphethe uNkomodo Mzwakhe, wesithathu aphelele Biyela lapha, owesine siphethe uSibiya Luwanda, wesihlanu siphethe uSibiya Sibelile lana, wesithathu siphethe uSawukazi. Hayi, lona irenke leli bafowethu. Sibonga ithuba esinikwe lona nje ukuthi siyichaze. Siyabonga kakhulu. Khola mhlebo mfowethu, sindele inhlanhla. Hathi ziyakhaya namhlanje. Abaningi abantu abala mfowethu, kodwa ngiyanithemba. Nibancane futhi niqine. Ngimthanda bafowethu. Siyanithanda, sinisupporta. Ukuthi FM yanithanda. Sawubona.